Sisinongcebo kuncane kakhulu engikwazi ngothando kwazise ngisewumfanyana nje osafunda ukuhlukanisa phakathi kokubi nokuhle. Igama umncedi wakwamthimkhulu. Iyodwa kuphela inhloso yalomqhafazo ukucela wena ungidlulisele lo myalezo kwenye ingelosi. Nginithanda nonke kuwe namanje mangingabala izibusiso wena ngingakubala cishe kashumi ngoba nibaningi kuwe. Uyikho konke okuhle engikubonga kumdali. Ungixolele ke ndlovukazi yesizwe anginawo amanga amnandi kodwa bengifisa ukuthole kuwe ukubaluleka kwakho kimi ngokuba uyisisekelo samaphupho amahle engiwafisela ikusasa lethu. Namanje njalo mama ngisafisa siye emhlabeni wethu sobabili. Ngizoke ngivuke nje phakathi kwamabili ngikubuke ulele la eceleni bese ngiyakukhumbula ukuthi njengoba ulele kungenzeka uphupha amanye amadoda bese ngakha icebo lokukuphazamisa ngikuvuse ngithi hello babe. Ungumphumela omuhle ekugcineni kwezifiso zami. Mina noma sengingafa ngiye esihogweni ngike ngalibona izulu kuwena mawumamatheka. Mangingathi angisoze ngakuzwisa ubuhlungu ngabe ngiqambela amanga ngiwumuntu wasemhlabeni ngiyawenza amaphutha kodwa ungalinge ungabaze ukuthi ngiyakuthanda. Ngicela ube umpheme wami ukugugela makwenzeka kufika isikhathi sokuthi indlu yegagu inethe. Inhliziyo yami ayikho msulwa kodwa futhi abukho ububi engibuphethe. Ngiyibuthe ke mina mntakwethu ibandla ngeke livume ngikuphi imali kodwa ngiyathembisa ukukuhlephulela izicubu zenhliziyo yami for i-girlfriend allowance. Kungashona ilanga dali sincane isikhathi kulolu thando liningi kangaka kodwa inhloso bekukukhumbuza nje ukuthi namanje ngisakuthanda.